Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubuya ithemba ecaleni lokubulawa kowayengunozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa emva kokuphekwa kofakazi abafika endaweni yesigameko ngembuza. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi landibula khona le video. Mangoqala usijoyinele lekhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli eka YouTube. Ushintshe ukudla eplatini ngesikhathi kufundwa ubufakazi babantu abafika endaweni yesigameko ngemumva kokuzwakala kokuqhuma kwesibhamu. Lokhu kuvezwe u-advocate Zandile Mshololo opheka ofakazi ngembuzo. Upheke usejenti Ithabo Umosiya ephendula eminye imibuzo mayelana nomzimba kamufi. Uphendule ngokuthi wafika kule ndawo engasekho endaweni yesigameko umufi. Ngaleyo ndlela akazi kahle ukuthi isidumbu sakhe sasikuphi, kodwa walishutha egazi elalisodongeni nasegumbini lokuphumula. Uqhube wathi akazange ayihlole imonto kamufi ukubheka ukuthi akophelanga yini ngesikhathi ephuthunyiswa isibhedlela. Umshololo ubese enxusa enkantolo ukuthi kuvezwe ubufakazi babantu abathile obhalwe phansi. Kulo bufakazi kubhalwe ukuthi esezwa kuqhuma isibhamu saphuthuma endlini esiyobona ukuthi kwenze njani. Sathuka sibona ukuthi kugcwele amanzi endlini asuka ekitchen aya ngasendlini encane, sabona kugezwa phansi. Lo bufakazi buqhuba nokuthi ngemumva kwalokho ngibe sengibona umama eqoqa amakani otshwala. Uma ngibuza ukuthi uqoqelana wathi akafuna amaphoyisa abone ukuthi bekuphuzwa la endlini. Ngemumva kwalokho kube sekufika amaphoyisa angqongqoza avulele. Ngemumva kwesikhashana kwafika amaphoyisa amaningi kuyo le ndawo nokwenza abantu bebona ukuthi khona osokwenzekile, ukuthi uMosiya wafika sekwenzeke konke lokho ngokusho kwendaba ebhalwe phansi estatementeni. Uvumile ufakazi oqala uMosiya ukuthi ngempela wafika sekuvalwe indawo sekugcwele ozakwabo. Abantu bahlukane phakathi uma kuvela ubufakazi obukanje. Mina bafethu ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngintathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.